Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkeza. Lami igama ngimfeza Ntuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, sisusa ukukhuluma ividiyo etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana iculwa sephansi enkandla amandaba uKhuzani Ndlamlenze Mpungose kanjalo nensizwa eyakaHlabiso Usminoff umfowagumede. Kunevidiyo etrendayo ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana la babonakala khona engathi kunentushwane ekhona-ke la khona engathi ekade bexabana laphana-ke kumcimbi Indumezulu Maskandi Festival laphana. Ngokwentatheli ebekade ikhona izama ukuthathela laphana indaba laphana i-Vibrant Visual Podcast ebekade ikhona la ikhona ebenesikhathi sokuxoxa naye Ndlamlenze Mfokampungose. Siziphikile lezo nsolo ukuthi yena ayikazi ibonakale ixabana nensizwa Usminoff laphana-ke mangabe kade ekuwina obonile kusho ukuthi yena obonile. Ngane zakwethu-ke ngiyakutshela ey'nkundleni zokuxhumana ey'bhixene laphana njengoba-ke abantu basola uKhuzani ngokuxokiza bathi-ke laphana uSminoff bekade esho ukuthi akuyona impucuzeko lena azokhona ukuthi amrole kuyo-ke, kodwa ngazi ukuthi mhlambe kuthini okwakho ukuphawula ngale ukuthi ngiyale ngane zakwethu-ke ake ngikudedelele yona ividiyo uzibonele kabanzi ukuthi-ke yiphi le ntushwane esolakalayo phakathi kwaKhuzani Ndlamlenze kanjalo nensizwa Usminoff umfowagumede. Ukuba sibonile la ufike kwacishe kwaba nengabano between wena noSminoff, ngabe kwenzakaleni khona? Angiyazi ngabane bekhona, angiyazi ukuthi ngabane cishe yabakhona, enokhuluma ngaye angikwazi